Yes, ngibonge kumfana kaZwide bakithi ingane yabantu eyafika la khona nenyoka eyayikhona la endlini abayibona ngake ke yona ke yaphuma kodwa ke ngalelanga befikile basho bathi inyoka ihlala ndawonye yayinde kuhalakashe kuyinto engayazi. Ngiyabonga ke kodwa bakithi ngibonge kulabantwana laba labantwana laba ngithema beqhamuka ngama ngababuka ngaye kumsebenzi bengikwenza bengithi ngiginqa amajazi angesaginqika. Ngiyabonga kakhulu ngibonge kwi-AM elaka Mamdekazi. Ngibonga umfana wakaKhumalo uvuswa kaKhumalo ubani makhe uGasa bakithi uzongakhela mahala Alright mphakathi wasemzansi nguZwide waseHluhlumu umzukulu eMantshi amnqobo wazo gidi sebinde basaba abaningi umntakanyanda kamakoti induku zabashaza ababhevula siseMaran Hill emndenini okaCele uzokhumbula ngifika la kwakunendlu la yomjondolo yayinesimo esingekho ke kahle wakhala umama nodadewethu nangu ya okay alright ulapho ngabhalela usisi uMacele washo ukuthi bahlala nomama la nengane ezu2 ezingabazulu bakamama. So ngafika la nomfowethu unyana sazobheka isimo sashutha ivideo sayifaka enkundleni zokuxhumana sasho ukuthi abantu bangalekelela la balekelela khona baphosa bakuphosayo ngabona ukuthi kunele ukudla kuphela lihle iqiniso ngase ngizothenga ukudla ngibuye ngizoletha la ekhaya mama. Kwathi uma ngibuza kubantu ukuthi ngiyakhumbula ngangididekile phakathi kokwakha nokudla khona bathi isisa sikweleto abanye bathi uphahla libalulekile kodwa ngangididekile ukuthi kuzophumana nje mhlawumbe kuzophuma noma umjondolo. Yebo ushilo. So ngangicabanga ukuthi umjondolo noma ukudla kwase kuphasile ukudla kimi. Yebo. Ngabona i-comment yomunye umfowethu sinaye la wakhona la eMaran Hill ubhuti uVusi washo ukuthi cha mfowaqimalo khona la bengivamise ukuthi sithenge khona ekhaya enye ihardware bamjwayele kakhulu mengaya masingahamba sekuyona sicela uxhaso mhlawumbe khona la bangasilekelela khona. Ngiyakhumbula ngambhalela kwama comment ngamnikeza inamba ukuthi ngicela ngithinte eceleni wangithinta sakhuluma naye safika la wambona ngambona sasho ukuthi cha sicelile hardware bathi asenze quotation yaba ngaphezulu kwa 24,000 malini 26,000 no nyana yaba nje lapho ku 26,000 quotation eyaphuma sabuya sazobheka indawo nabo yakhumbula. Yebo. Sathi uma sibuyela nabemuva basitshela ukuthi hayi asibuye sifone salinda bathi bosifonela bona salinda bangasifonela wasuka futhi umfowethu unyana noVusi beza la bengingasekhaya ke mina bayithola impendulo ukuthi cha abase AM hardware bayasinikeza imaterial ukuthi size sizowakha la kaCele. So ngifuna sibuye kubantu bafowethu siyabonga kakhulu uthande naluphi umama njengoba ubona nangemva kwami kunabafowethu nosisi bazokweseka umama bese sizogumba la itrench sifake cathi kuthiwa ukhonkolo kulapho sikugqibile kwanamhlanje kusasa siyaqhubeka sizothutha izitini nokunye sikulethe la izinto ngayikhuphuke. Okunye mama wena uzokhuluma ngasigcineni ngisayichaza nje kahle. Sinomfowethu uGasa ngisazoyibhala inamba yakhe kakhulu ku Facebook. Sinomfowethu uGasa othe uzosakhela indlu aze ayiqede. Usengabambisana nomunye ngoba ngeke wenze konke uwedwa. Njengoba sibambisene namhlanje kodwa akasifunanga ngisho elincane isenti wa understand isimo sokuthi la ekhaya kanjani. Konke sikwenza la sikwenza ngoshwele ngize ngathi lendla kusiyona yakaZwide kuyona ekaVusi kuyona ekanyana akuyona ekaCele so thingeka uNkulunkulu. Ngibuka ngendlela okuhleleka ngakhona. Angisonto ngangisontela kudala but uma kwenzeka into enje uvela ubone ukuthi akusiwena wedwa. Yes. So siyazi omakhe bayabiza kuyimali engama-1000 kodwa nje uthe cha uzosenzela mahala futhi ngiyafisa abantu base South Africa uma udinga umakhe niyithathe inamba umfowakaGasa nimsebenzise kakhulu. Nabanye abafowethu sinabo la ngemuva ngicatha abanye mhlawumbe bafuna umsebenzi mhlawumbe umunye unebhizinisi ayenzayo ngiyafisa ukuthi mangabe ngiposta ngabo sikwazi ukuthi sibasebenzise futhi kunabantu abaningi abanye bakhona la eMaran Hill mama baqalile bayangibhalela Zwide silala endaweni kanje Zwide silambile. Ngiye ngiyibuze ukuthi
noma ngiyiyeke leyo but ngeke ngayizwisisi kahle uma sisenza into kanje bese kuba khona umuntu ozojaha fast naye areporte ngesimo esinje ekhona la endaweni. so ngeke ngingazi noma afuna sithathe lokhu siyokunikeza yena ngazi kodwa akayikho phela inkinga. So mawami into engifuna sikhulume namhlanje kuyidlulisela amazwi okubonga kubantu esinabo namhlanje abakwesekile ukuthi bazokubambisa kuze kube ngasekugcineni akekho simboneselele phansi noma uhambile ethe sengigulela ingane noma kunjani njani nje ngadlulisa lawo mazwi. Hayi sanibonani kuseyena umama wakacela lo la eMaranhill ngidlulisa amazwi okubonga bakithi einganeni zami lezi la emva kwami ezifike lapha kuleli bakwethu ngiphelelwa amazwi ngiyaqhaqhazela ngiyavevezela futhi ngikhulupheleke manje sengivele ngaba isidudla ngendlela okwenzeka ngayo ngoba ngangingathembi ngibona ukuthi ngungqavu kanjani ngiyangibona bakithi ngangingenjeni iqaleni manje ngiyazibona ukuthi hayibo izinto zenzeka uNkulunkulu akahlulwa ilutho uJesu akahlulwa ilutho ngidlulisa amazwi okubonga kulomfana wakaKhumalo uVusi bakithi uVusi usukume phansi engangazi ebona nje ipost waposta wathi kune AM laba bethenga khona ekhaya kubo uye owenze lento leyenzekayo la namhlanje ngisidudla bafowethu kodwa ngiyaqhaqhazela nginkinga nje angizazi noma ngikikize noma ngikhale angazi ngibonge kumfana kaZwide bakithi ingane yabantu eyafika la khona nenyoka eyayikhona la endlini abayibona ngake ke yona kuyaphuma kodwa ke ngalelanga befikile basho bathi inyoka ihlala ndawonye ayinde kuhalakashe kuyinto engingayazi ngiyabonga ke kodwa bakithi ngibonge kulabantwana laba labantwana laba ngithema beqhamuka ngama ngababuka ngaye kumsebenze bengikwenza bengithi nginga amajazi angesagingqika ngiyabonga kakhulu ngibonge kwi-AM elaka mamdekazi ngibonga umfana wakaKhumalo uVusi wakaKhumalo ubani makhe ugasa bakithi uzongakhela mahala akafune senta akafune lutho ngiyacela umphakathi waseSouth Africa ukuthi lo mfana lo noma ningamqasha noma ningenze njani nje kuyena bakithi ningisize mina ngoba mina ngiswele amazwi okubonga aphelile ngithi uJesu akahlulwa lutho Jesu akahlulwa lutho Jesu akahlulwa lutho ngibonge bakithi ngibonge kakhulu ingane zami ngingadinwa nangomuso ngiyabonga kakhulu. Hayi siyabonga my sister ngicela udlulisele umbhobho kuze simacele yena umbhali lo unenhlanhla nayi inhlanhla lo mbhali nenhlanhla kwakwenzeka wabhala ngaphendula wabhala ngaphendula akususa ku Facebook ngakisa ku WhatsApp ngathi mengibhala nje washesha wangineza inamba yakho uthi ngeke WhatsApp ngathi mengiWhatsApp ke wase washo ukuthi uyeza uzoshutha la ekhaya nangempela kuthathanga ngisho isikhathi eside weza washutha wasiposta ku YouTube abantu baphendula bezwelana nathi bakhona futhi abasendela nemali ukuthi sikhona nokuthenga ukudla siyabonga kakhulu nalento eyenzayo namhlanje siyayibonga kakhulu angikwazi ukukhuluma mina kodwa ngiyathemba ukuthi abantu bazongi-understand mengithi ngiyabonga kakhulu. Yebo. Okay, hayi siyabonga. Angiphinde ngibonge kubantu okuyibona abaphosa lokho abakuphosayo. Siyabonga kakhulu. Yazi ukuthi umuntu mephosa u5 rand 10 rand kusuke kukhombisa ukuthi unobuntu. Kodwa mama ngicela umama. Lihle iqiniso mama yezo. Ngizolikhuluma nje phambi kwakhe kade ngibatshela abafowethu abavumi ke bona umfowethu unyana noVusi ngiyabatshela ukuthi yazi uma ngabhala manje ngicela ubambe la
Mangibhala manje ngithi ofisa ukuphosa noma up to 10 rand. Ngiyabhala kuphela usuku ungangena ngalutho. Insuku ayifani. Ipost mhlawumbe ngabuka abantu abawu100,000. Mhlawumbe abawu50,000 basuke bayitshela khona okungenile kuzwide. Kanti akungena ngalutho. So angikhuliswanga ukucela ngiye ngikwesabe. Lisho iqiniso hayi ngoba mhlawumbe amandleni ungabukela phansi yini. Futhi ngiunderstand abanye abantu abasebenza hayi ngoba bangathandi. Kodwa nje kuhle ngifuna ukuveza lokho. Ngiyasaba ukucela. Sengiye ngiposte ngingayifaki i-account. Angazi lapho ngizosithola isibindi sokukwenza lokho. Ngicela ukuthi mangipostile kungenzeki lutho kanti mhlawumbe omunye umuntu uzothi hawe imali nqwaba lapha kuzwide. Kanti akunamali. Hayi ngoba ingekho khona okuncane okwangena. Kodwa kwathi into engikhumula kahle yangena into esenesasasa. Sekuqhubeka kwathuleka. So nami ngiyasaba ngicela ngiyaposta ngifake i-account. Hey ngithi ngikutshele lokho nabantu nje bazithi ngiyasaba. Mhlawumbe ufuna ukuphosa seyohamba uyichecka naye ku YouTube ngoba ngayibhala. Yabona mfana wami ngiphendule nje lapho. Yabo mangabe kwenzeke lokho uJehova emkhulu wasisiza ukuthi kwenzeke lokho kulungile baba. Ayikho enye into engayisho makwenzeke lokho baba. Wafinyelela njoba ufinyelele lapha into engangiyithandazela kakhulu nansi iyenzeka. Okunye nokunye uJehova uyazenzela yena ngibona sekwenzekile nje. Nansi into engangikhalela ukuthi msukwane ethi khamani uzala. Ngishini imfundo enophahla. Ilona bengilifuna. Khulu okunye nokunye uJehova uyozenzela. Uyozenzakalela. Na into engangigingela iminyaka ngikhulekela ngoba ngisebenza kungahlangani. Namhlanje na into ehlangene. Engifuna kakhulu. Angisho ukuthi bangaphosi kodwa ngeke phela nawe ukuthi enenjalo ngiyacela naye umama into efuna baba. Kakhulu. Ukudla sobona ngendlela uJehova kahlulwa yilutho khehle. Sozodla. Ndokasombe siningeke. Kukunda abafowethu la nganivalile ngaphandle. Umuntu angayibuza ukuthi bamelini. Abafowethu laba abafowethu esiqale nabo namhlanje. So umlando lo esugcina la because ividiyo engizoyifaka nomzukulu wami uyifica emhlabeni. So kimi kuyohlezi kumlando ukuthi nganginobani. Makukhona othanda ukudlulisa okuthize mhlawumbe amazi ukuqinisa umama nje nokumbongela noma ngabe ubani kodwa mengekho mhlawumbe yokukhuluma ngelinye ilanga. Mhlawumbe ake ngidlulela uNokuthula Magwaza lo eMlazi. Asazani nje basila sitholana einkundleni zokuxhumana. Ngathi ngiyingenela nje ngelilanga ngahlangana nensizwa yami. Ikhuluma ngakho udaba la kaCele. Ngaphatheka kabi ngifuna ukunqaba manga. Ngakhala. Kwase kuthiwa abantu abafuna ukunikela nje bazosiza. Sinikelileke ngalokho. uNkulunkulu siyazi ngenilanga uyosandisela. Nawe lapha ekhaya ubungasiza unikele ngalokho nakho obengasiza umama ngoba awulazi kusasa. Ngiyawubongela kumndeni wakaCele kakhulu ngiyabonga nami ngikhalile mangikubona ngawubona umuzi sesuwisa. Akuyona indle bengahlala umuntu ophilayo le. Indle engasimendiwe kodwa yasibeka umata. Thina abantu abamnyama senkingeni. Engathi mfana wami okwenzile nawe Butvusi ningaqhubekela phambili nisize nabanye abantu. Ngifisa iSouth Africa yonke nohulumeni uqobo lwakhe ayibuke lo msebenzi walabafana ukuthi uyapi. Ngoba ababhekela ukuthi ababheke enzuzo, babheke nje ukuthi siyabonga kuphela. Siyabonga kakhulu mamcele. uNkulunkulu akwandisele. Baphose abantu, baphose ngempela isandla esinikelayo siyavuna ngelinye ilanga. Siyabonga. Makukhona omunye ngimvalile ngaphandle. Okay, shithi singavala. Bafowethu, asiyibambe la bengizobuyisa ireport yokuthi njengoba ngangithembisa ukuthi AM hardware khona esikuzamayo. Nangampela kugcine kuphumelele. Ngiyafisa lapha ekhaya umuntu ngayedwa. Nubeke umndeni wakaCele emkhulekweni ukuthi esiqalile kuze kuyoba ngasekugcineni ingabangabikho ihibe. Ilokho nje ngicelayo ngiyabonga kakhulu. Asibonga bafowethu angilona igaga emlonyeni. Kodwa ngiyabonga kakhulu. Thank you sir. Igroup sinayo
awuzumngoni. Sakhuluma mina. Thank you. Siyabonga South Africa. The process is done as it is. As you can see, everything is done perfectly. Everyone here is happy. We all wish and pray the process can continue smoothly as we have planned.